Indaba ze-1KZNTV nifundela uphila nokaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Sesiphinda sachithwa futhi isicelo swabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma besifaka enkantolo yokubuyekezwa kwamacala kuleli eSupreme Court of Appeal. Umengameli walenkantolo uMandisa Maya ukhiphe isitatimende. uZuma kufuna kususiswe kumshushiso omkhulu ecaleni lakho advocate uBilly Downer njengoba emsola ngokushicilela kemininingwane yempilo yakhe eyimfihlo kwabezindaba. Lezi icelo zakhe kumsholozi zimisa ukuqulwa kwecala abhekene nalo nenkampani yaphesheya iThales Group. Abashushisi bombuso iNational Prosecuting Authority sebesamkelile isinqumo senkantolo yokubuyekezwa kwamacala kuleli iSupreme Court of Appeal esikhishwe umengameli wayo lenkantolo uMandisa Maya izolo. The National Prosecuting Authority welcomes the decision of the Supreme Court of Appeal dismissing the reconsideration application of Mr. Zuma. According to a statement by the Supreme Court of Appeal, President Maya dismissed the application on the 20th of May 2022. This now paves the way for the trial to resume on 15 August 2022. The National Prosecuting Authority will now focus on ensuring that the proceedings are not interrupted and that we oppose any postponement of the matter, as we believe that any delay in the matter is not in the best interest of any of the parties. Maya usichithile isicelo swabe engumengameli kuleli uJacob Zuma sokuthi kususwe kuleli cala uadvocate Billy Downer. Kuzokhumleka ukuthi uZuma wafaka isicelo kulenkantolo ephakeme la eMgungundlovu esime kuyona efuna ke kususwe uadvocate Billy Downer ecaleni lakhe ngemumva kokutshengisa ukuthi akamethembi kulandela ukumsola ngokushicilela imininingwane yakhe eyimfihlo kwabezindaba. uJaji Petquin wayo lenkantolo eMgungundlovu wasichitha leso sicelo. uZuma wabe esesidlulisela kuyona ke inkantolo yokubuyekezwa kwamacala iSupreme Court of Appeal nokuyilapho esafike sachithwa khona. Thenge mumva kokuthi ke sesichithiwe uZuma wabe ke esesidlulisela kuyena umengameli emnxuso kuba ke abukisise kahle isinqumo sayo lenkantolo yokubuyekezwa kwamacala. Kanti ke sikhulume nomhlaziyi wezomthetho ozimele umpumelelo zikalala kube ke asihlaziyele kabanzi ukuthi ke ikuphi esingakulindela kusuka manje njengoba kulindeleke ukuba kuqale ukuqulwa kwecala mhlaziyi 15 kuNcwaba kuwona ke unyaka lo esikuwona u2022. Umongameli noma ufuma umongameli kuzofanele ukuthi akahlale phansi nabameli bakhe la bezobheka khona ukuthi kungabe bathini kuba neoption ukuthi baphindele back Pietermaritzburg iKZN High Court la bezobethi khona singiyasaqhubekela phambili ake nifaka uwitness oqala wena ukuthi akazothula ufakazi sibone sidefenda kanjani ngesaqhubekela phambili yalolu daba noma athi cha ngisafuna ukudlulisela lapha icala lami eConstitutional Court. IConstitutional Court uzobethi sethi khona Constitutional Court nawo namajaji enu ngicela ningilalele la nangu section 34 no section 35 wamo Constitution ulimala. Ngicela ukuthi ningenelele nikwazi ukuthi ningivimbe uzoyibuza umunye ukuthi ukhuluma ngala uma rights amabili. U35 ukhuluma ngama rights anikeza umuntu esuke umsolo. In this case izobethi the right to a fair trial ukuthi kube khona ubulungisa amakuthwa ngilethwa ngaphambi kwenkantolo ukuthi uzoyibinga uzoyikhulumela abukho kubona ukuthi ngendlela uprosecutor ayenze ngalo kuleli cala kuadvocate Billy Downer akenzisanga ngoprosecutor ngendlela ekufanele ngabe wenza ngayo. Uqhambukele indaba eyintweni nasendaweni bengafanele ukuthi akangene kusona, and for that akanayo itarget to prosecute nomvumo ukuthi akangiprosecute ngenxa ukuthi useqhambukele kakhulu kulelo daba akasenzi into ngoba naku umsebenzi wakhe kodwa usenza ngoba nawe senenxa naye hayi ngoba enza umsebenzi wakhe. Esibili bese kuzoba ukuthi cha ngicela ukunikhumbuza enkantolo ukuthi section 34 weConstitution uthi nginelungelo ukuthi angifike enkantolo ngizoyiphendulela noma ngizosikhulumela. Lento eyenzeke lapha eSupreme Court of Appeal ukuthi udaba liqale lize liphele ngingakaze abameli bami bangene phakathi bazokwenza lekuthiwa ama-verbal submissions angiyiboni izokwazi ukuthi ibe nobulungiswa. Nina-ke njengoba niyinkantolo ephezulu njengoba niyinkantolo eyiyona ewumphela ndaba masekuze kuleli cala ngoba sokhumbula ukuthi alikho elinye inkantolo eke iqhula ngaphandle kweSupreme Court of Appeal izobe kokuqala ngawo lolu daba lokukhuluma eConstitutional Court. Ngicela ukuthi ningenelele khona nizokwazi ukuthi ninginikeze ithuba ukuthi ngikwazi ukuthi ngirepresent inkantolo ke mayivuma kungenzeka singakwazi ukuyibamba le deadline yomhla ka1 ngomhla ka15 August ngoba angikholwa ukuthi ngabe sebemphendulile base bama-allocate losuku baze badecide ukuthi kwenzakalani kulelo cala before kushaya umhla ka15 August. Kodwa inkantolo mayizothi kulolu daba cha
hayi sibone ngathi thina iSupreme Court of Appeal ihambise kahle yonke into angeke sesikulalele kungenzeka ukuthi sekuwumphela ndaba walo leli cala kube sefoseleka ukuthi ngalezo insuku akaphindele back lapha ePietermaritzburg phambi kwaJudge Koni akwazi ukuthi ayiphendulele uba umsholozi. Kanti ke mbukeli konke ke sekubheke wona ke umhlazi 15 kuwona uncwaba nokuyilapho kulindeleke ukuba kuqale ke nokuqulwa kwalo ke icala elibhekene naye ke umengameli uJacob Zuma kanye nayo ke iThales Group. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Uhlalo wekomiti lezempilo kwisishayamthetho saKwaZulu-Natal uNomakhiki Majola uthi kuningi okusamele kwenziwe esibhedlela umzimkhulu Psychiatric Hospital esogwini oseningizimu nalesi sifundazwe njengoba ethi abenemeneze ngabakubone kusona. UkaMajola ukusho lokhu ngesikhathi ke ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV ngenkathi ke kuqhubeka ukuhlolwa kwalesi sibhedlela ukuba ngakube sesimene esifanele nina kwezokuphepha njengoba kuyisibhedlela esinakekela abantu abaphila nokukhubazeka ngokomqondo. Ikomiti lezempilo kwisishayamthetho saKwaZulu-Natal sivakashele isibhedlela esinakekela abantu abaphila nokukhubazeka ngokomqondo ukuyohlola isimo ukuba ngayo semgangathweni ukuba singalekelela ekunakekeleni iziguli. Isimo sesibhedlela ayisosimo sesibhedlela esifanele uba sibe sijongana nalomsebenzi esijongene nawo. Kumsebenzi onzima kakhulu kuba xa uthetha ngengqalasizinda, that is infrastructure, ikude kakhulu kuba ingaze ibe iyancedisana nomnyango ekuthaneni makungabikho izigigaba ezinokuthi zehle khona. Namanesi lawo akhona ukukhuseleka kwawo nawo ayikokhuseleka okukhona. Kanti ungathuthuki kwendawo yasemzimkhulu ngeinsiza ezifana nesikole zamabanga aphansi zinomthelela omubi esibhedlela ukuba sikwazi ukuthola abantu abaqeqeshelwe umsebenzi wokulapha abantu abaphila nokukhubazeka ngokomqondo. Sekufanele ngesimo sabo soba besithi njengangoku kwa ubukhona babantu abaqeqeshelwe ukuthi babe ngabona abasebenza kwesi sibhedlele like the psychologist, they don't have abo bantu abanjalo. The psychiatrist, they don't have abo bantu abanjalo. Kukade bezama imizamo into ukuthi mababe khona kodwa ngenxa yento ukuthi esi sibhedlele sisendaweni yasemakhaya abantu abathi nokuba sele beyibona ipost advertiseweyo kodwa kuthi ngenxa yento ukuthi ngabantwana abasebancinci basenabantwana abafuneka baye ezikolweni azikho ezo services ezinjalo khona apha kule ndawo isibhedlele sikhona yenze into ukuthi kube nzima ukufumana aba bantu esithetha ngabe sithi njengoku isibhedlele sixakekile ukuthi asinabo abakwazi ukusebenza. Ezindabeni ze1KZNTV kube uSkananda isimzimkhulu. Owesifazane wasendaweni yaKaDambuza eMgungundlovu maphakathi neKwaZulu-Natal nobeka ngateli ilungile eParliament kulazolonke ku-ANC uthi umumuntu usukukhombile awukwazi ukwenqaba. USizani Dlamini Dubazana uthi waqokwe semcimbini wemzala Nxumalo region ukuba kangenele ukuba kumengameli wezolandelayo kuleli njengoba iqembu libusayo libheke kwingqungquthela kazwelonke ngoZibandlela. Ukhulume kanjena kwingxoxo ekhethekile abenawo neziko lezindaba le1KZNTV eMgungundlovu. Njengoba sezihubela sakusha ekutheni iqembu likaKhongolose liye kwinkomfa kuzwelonke yokukhetha kobuholi ngoZibandlela kulonyaka alokho evele njalo amagama abantu abamatanyiswa nesikhundla esiphezulu kuleli qembu. Kungakapheli nesikhathi singakanani kuvele obala igama lalowo owabe engungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela uZweli Mkhize kwabagaqela isikhundla sabazoqokwa esikhundleni sikaMengameli. Mumva nje sekuvele negama lalowo owabe eyilungu leParliamente likazwelonke weqembu leANC uSizani Dlamini Dubazana uzichaze njengezinye zezingqalabutho ezalwela inkululeko kuleli. Ngibeke sengiba semzabalazweni kusukela ngineminyaka engu-18 kwaze kwafika lapho ukuthi kufanele sihambe ngendlela engangisebenza ngakhona. Ngisebenza imisebenzi ye-intelligence kodwa ngaleso sikhathi ongakwazi ukuthi umusebenza lo msebenzi ofana nalowo usebenze ngaphezulu nje uhambe nje basihamba njengamanje kufanelekele ukuthi wenze ngeqiniseko ukuthi umsebenzi yakho iyimfihlo engakaze ibonakale ngoba uphethe imfihlo yombutho ukuthi kufanele ukuthi yenze njani ukuze isize abantu baseningizimu Afrika ukuthi bakhululeke babe namalungelo bangachaswa ngokwebala noma ngokubulili.
Njengamanje na ke ngiqedile eParliament ngifike ngo-2009 eParliament ngaqeda ngo-2019 ngihlale u10 years ngesikhathi ngiseParliament ngideployiwe kuma committees amaningi ahlukahlukene ngangena kwele intelligence lalingeyona inkinga lawa amanye ayeba aba inkinga ngoba ulwazi ngangenawo efinance kwase kufanele ukuthi ngifune ulwazi ukuze ngiyazi ukuthi ngophela ukwenza ioversight nokubhekelela abantu abanolwazi kunawe njengabo ama reserve bank wonke nama commercial banks wenza kuyona ioversight kufanele noko ube unolwazi lokuthi ukhuluma ngani nokuthi abantu babe nerespect ukuthi unayo knowledge of ukhuluma into oyikhulumayo. Uthe waqokwa emcimbini ayemenywe kuwo weMusa region lapho ayemenywe njengesikhulumi kuwona. Waphakama isandla obeku umcomrade wase Ward 13 eMsalanqamalo wasukuma wathi Maqabane why siloku sithi akekho umuntu ozoba upresident why sifunana nopresident nangu nje uMamsizane izwani nje ukuthi uvuthwe kangakanani embuthweni yonke futhi into asitshela yona okunye kwakho asikwazi okunye kwakho asikuzwa noma kukhulunywa ngakho ubeke lo comrade esevunyelwa umcomrade omunye owasukuma ephuma eqhamuka eFar North region base bethi Mamsizane sicela ukubuza ukuthi uma kufika isikhathi sama nomination esingumhla ka3 of August ungavuma yini ukuthi uma sinominate ukuthi usimele sibe umongameli ngoba ulwazi onalo lujulile kakhulu ngombutho nalapho ukhongolose ekudeploye khona siyakulandelela sabona ukuthi cha ubulokhu ulibambile iqhaza uqhubeka nokuthembeka nokuhamba nokuthembeka phambi kombutho. uDlamini Dubazana uthe wayengakulindele ukuthi kuphakanyiswe igama lakhe. Ngalo lelo langa ngavuma ngaqale ngababuza amaqabane ukuthi bayakwazi ukuthi kuchaza ukuthini lento abayicelayo kumina base bephendula bona ngokuthi asiceli siyakutshela ngase ngithi awu ayike ngoba niyangitshela ke kusho ukuthi kufanele ngivumile kodwa ke uma njengamanje lokho ngikubona mina njenge responsibility lokuthi ama branch ahlale lapha ehlala khona afike kuma discussions bese befika negama ukuthi ukhona nje uMamsizana simlande kumina kuchaza ukuthi ileader yabantu ngeke uyigqibe ileader yabantu you can't just uyalign alienate ileader yabantu iyohlala ingiliader yabantu it's a leader at the front isho lokho kodwa ke chaza ukuthi njengoba ngihleli mina ngoba ngiyawazi umbutho ngiyazazi izimo zombutho ngiyawazi ukuthi umbutho ukuze uthathe iningizimu uyibeke la yikhona kwakungeke lula kakhulu. Eqhubeka ekhuluma uphinde wakuveza ukuthi uyakholelwa kwimigomo yeqembu kanjalo nokwethembeka kulona. Ucomrade former president Jacob Zuma bengingasupporti yena as a person ukuthi ngisupporta wena baba uZuma ngoba ubaba Zuma nje uphuma kaZulu-Natal ufuna ngizocha bengilwa nama principles nama policies ombutho. Ngizokunikeza nje iexample. Umbutho uthi uma wakhe izakhiwo zawo okufike zonke zithukela uqala kuma branch ubusufika lapha ka national uma uqeda iconference uthi lapha ka national busuthi no kune top 6 kune national working committee kune NEC siyacela kusho iconference engama branch aka NEC siyacela buholi esibunyule njengamanje ukuthi lesi sikhathi kusukela manje kuze sifika kwenye iconference elandelayo sicela ukuthi nenze sure ukuthi niphatha umbutho nophatha ngendlela esho strategy and tactics ama policies aka NC iprogram aka NC manje uma mina ngise parliament nangu former president kuze kusho nama members ombutho aka ANC ukuthi former president akasuswe as president akazosuswa iparliament go vote of no confidence
no secret ballot beParliament. Umbuzo wami ke nangaleso sikhathi bawuthi kungani kuzofunakala ukuthi wonke lama structures omathathu angakwazi ukukhuluma no comrade uformer president ngoba nikhona sintshelile ukuthi sicela ukuthi nisiphathele umbutho kwesikhathanyana. Kungani nizothatha irresponsibility yenu nizoletha eParliament? Ngangingaveke lapho ke ngilwela ukuthi ngilwela ucomrade upresident uJacob Zuma. Ngangilwa ngibona ubuholi obukhona benza into engafanelekalanga ukuthi yenzeke. uDlamini Dubazana uthe kuzoba khona umehluko kwisifundazwe eSakazulu Natali. Mina ngicabanga ukuthi ekufanele ukuthi kulindelekekile kimi njengamanje ukuthi silinde ama nomination aqala ngomhla ka 3 of August. Kuzothike ke mase kufikile ke lapho ngoba ithi phela I protocol ka ANC nominator ukuze uphumeke utshela ilizwe ukuthi mina ke njengoba esethi ama branch ka ANC ayangiphakamisa ke manje. Naku engibona ukuthi kufanele kulungisekekekile. Okuchaza ukuthi njengamanje mina kufanele ukuthi ngilinde uAugust. Khona manjalo esephetha uDlamini Dubazana uthe uselinde inyanga kaNcwaba. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya nezinye indaba zethu. Uthisha wesikole samabanga aphansi Phesheya Primary School eSengwelezane eNyakatho KwaZulu Natali uNomthandazo Bennett uthi babone kufanele bagubhe inyanga yama-Afrika ukuze izingane ziyazi imvelaphi kanjalo namasiko azo. Ekhuluma neziko lezindaba uBennett uthi kubalulekile ukuba izingane zwazi amalungelo azo ukuze zingazitholi seziphenduke izisulu zokusetshenziswa kwabantwana zisencane. Isikole samabanga aphansi Phesheya Primary eSengwelezane eNyakatho nelikaMthaniya igubhe inyanga yama-Afrika. Uthisha kulesi sikole ofundisa isifundo se-social science uthi babone kubalulekile ukufundisa abantwana ngemvelaphi namasiko nokubakhuthaza ngokwazi ngamalungelo abo ukuze bangazitholi sebeyizisulu zokusetshenziswa phecelezi child labor. So as kwi-Africa Month sikubone kuhle nathi ukuthi izingane aziyazi lenyanga azazi neAfrika ukuthi uma sikhuluma ngeAfrika sikhuluma ngani yini Afrika. IAfrika ke izwekazi number 2 uma wahlanganisa ama-continent onke lilandela iAsia. Kunezingane esifundisayo sikubone kubalekile for the first time eSouth Africa ukuthi kube ne-global conference ebese ICC for the week la bekuhlangane khona bonke amazwe ase-Afrika bezolwelwa ama-rights ey'ngane i-child labor. Ngiyacabanga ukuthi ngenabona ingane no4 years ethi yahamba yayosebenza ngenxa yokuthi ekhaya ayikho into eyizoyenza kodwa kwakufanele isebenze. Yethi ke bephinda izingane bezisebenzisa ngo-cheap labor ezinye zibe ama-prostitutes. So amazwe onke ase-Africa as a whole abukela ingane ine-right ukuthi ayikufile ukuba ingane. Nanokuthi okunye esizama ukuthi sikwakhe ey'nganeni ukuthi we are all Africans. Umuntu oqhamuka eZambia, umuntu oqhamuka eZimbabwe, umuntu oqhamuka eGhana, owakithi owase-Africa. If we can go back kwi-history yase-South Africa, uzothola ukuthi omangameli bethu they went to exile. Ngesikhathi beya ku-exile abayanga overseas, but ama-countries abaya kuwona baya kuma-countries ase-South Africa. So we are trying ukuthi xenophobia, this thing of xenophobia iphele ey'nganeni. Uthisha nhloko kulesi sikole uthi lolu usuku oluhle lapho bebeqhakambisa khona ubumbano kuma-Afrika. Wakhuthaza abantwana ukuthi baziphathe kahle ukuze babe nekusasa eliqhakazile. La sithi sine Africa Day. Isikole ke angeke uzusihlukanise nomphakathi neculture esiphuma kuso. Njengoba isikole nje
inclusive education. Isikole siwola kwasabani ukuthi akeze ngaphakathi azofunda afundiswe. Kubalekile ke ukuthi sazi ukuthi sihlukene kodwa futhi uma ngabe kuzoqhamuka lo kuhlukana kwethu sikwenze kuhlangane. Si commemorate iheritage yethu neculture yethu imvelaphi yethu kuyamkhulisa kakhulu umntwana ngoba siyadingana sonke abantwana mabazane ukuthi singaphilisana sonke. I-child labor into enzima kakhulu edalwa izimo ezikhona kodwa ke umntwana kumele ukuthi afunde afundiswe. Kubalekile ukuthi isikole sidlala indima yokuthi siyabafundisa ngayo yonke indlela yokuphila abantwana. Ethe qamba enza into wrong usukazi ukuthi wenza into wrong. Omunye othisha wakulesi sikole uthi basungula umdlalo weshashalazi lapho bekhombisa khona ngomlando wesizwe samaZulu ukuze baqonde ngemvelaphi yabo. Uthi abantwana kufanele bazigqaje ngalokho abayikona bese beziphatha kahle. Siye senza ke idrama nabantwana ukujabulela lolu suku olukhumbuza nje bona imvelaphi yabo ikakhulukazi njengamaZulu. Sizoyibona nje kafishane lo drama izodlala manje. Okukhulu kakhulu ukuthi abantwana esibafundisayo bazalwe ngesikhathi la bengasazazi khona nje umsuka wabo ukuthi basukaphi. So lolu suku namhlanje lubenze nje nabo bajabule kakhulu ngalo ngoba bayazikhumbula bayafunda okuningi ngisho abazali babo abangakwazi ngomsuka nje womuntu omnyama ke umZulu ngoba idrama yethu specialize kakhulu ngesizulwini. Into enkulu nje njengoba sibafundisa lokho bazophuma nokwazi ukuthi kahle thina siyisizwe esisuka ekuzaziseni bazophuma nje nokuyigqaja ngokuba ama-Africans baphume nokungahlonizi ngobuZulu babo abamaZulu ngoba baxubile abantwana bethu nabayezinye izizwe njengoba sithi phela OAU All African Unity abazoba nenkinga ukwazi ukuthi bayigqaje ngaloku abayikona. Umfundo beyingxenye lomgubho wama-Afrika uthi ungomunye wabantwana ababengenalo ulwazi ngemvelaphi. Kodwa lo mgubho umvula amehlo waqonda kabanzi. Kusifundisa abukabanzi ngala sisuka khona imvelaphi yethu. Yabona ine-role ebengidlala esikoleni ukuba ushaka. Bengayazi inzalo kaShaka ukuthi hambe izifike ngisho nasenkosini uMisuzulu. It teaches a lot ukuthi sazi konke lokho. Kuhle ukuzazi ukuthi usuka kuphi nanokuthi imvelaphi iculture yakho uyithande. Abafundi bazithokozise ngomculo, ingoma yesintu kanye nomdlalo weshashalazi obukhuluma ngempilo yesilo uShaka Zulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisempangeni. Ukhala ngokushawa kindiva umphakathi waseNorthdale eMgungundlovu maphakathi nelekaMthaniya njengoba uthi ingqalazinda yakhona akayinakiwe. Lo mphakathi uthi amapayipi amanzi ayaqhuma kepha angalungiswa azangena emzini yabantu kanti ke nokungakhanyi kwamalambu emgwaqeni kwenza kube lula ukuthi kwande nobugebengu endaweni. Elinye ke lamakhansela kule ndawo lithe kuMasipala uMsunduzi awubabikele ukuthi uzolungisa nini uma ngabe kukhona lapho okonakele khona. Likhala ngokushawa indiva ikhansela laseNorthdale kuwa 30 eMgungundlovu njengoba lithe sekunesikhathi amapayipi amanzi aqhuma kepha awalungiswa kanti nobugebengu phezulu. Water leaks have been logged from November last year till date. Nothing has been done. Absolutely nothing. So you still have those water leaks. And what's the most frustrating part is when there is a burst pipe and municipality comes and fix the burst pipe, they then shut water out for residents for a long period of time with absolutely no feedback. You have a lot of criminal activities such as your water pipes being stolen, your copper pipes. I had that number of times in the ward and that's a huge challenge. Echaza ngomonakalo owadalwa isachotho kanye nezikhukhula uthe namanje akukho okusenziwe izimpilo zabantu zisengcupheni. So you have huge pieces of the bank washed away, especially at number 12 Ishwari Road and in Dolphin Avenue as well. Likewise Beji Road, you have it where
the riverbanks are washed away and it's actually heading towards their bedrooms. So it's very devastating for them. The lady at number 12 Ishwari Road is actually very sick. She has cancer, stage 4, and by this year it actually takes a toll, much more toll on her. Umnikazi womuzi oseduze nomfula uthe kusele kancane ukuthi umuzi wakhe ubhodloke ngoba usebe lomfula lushayekile izikhukhula. Subsequently, the second storm this past weekend, another large part of bank fell off, bringing it right up to my bedroom window almost. So I think the house is in very imminent danger of collapsing itself into the river. Ngesikhathi sikhona endaweni yaseNodeli, ithimba lomasipala umsunduzi lwagesi beliyohlola ingqalasizinda yawo ugesi okusalo kwalokuthi uxhunywe ngendlela engekho emthethweni. Ezindabeni ze1KZNTV, kubiku Ayanda Dube, eMgongundlovu. Sisa ezimakethe siyabuya futhi mbukele nezinye indaba zethu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli libiza R15.68 kwidola laseMelika, libe ngu19.81 kupondo waseBrithani, libe ngu16.86 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,857.99 ounce, uthi intengo kwayo ongahluziyo yona ibe ngu$117.40 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isekela lomqeqeshi uKaizer Chiefs uDelon Shepherd uthi usekulindele ukuthi bathole okukhulu ukugxekwa yena nomqeqeshi amesekelayo uAta 10-111 Zwane njengoba sekuyibona abasebenza ngokubambisana uqeqesha leli qembu lempofana. uShepherd uthi yize kunjalo kodwa ubona sesifikile isikhathi kuba abaqeqeshi bakuleli kabenikezwe ithuba bangalokhu begxekwe esikhundleni sokuthi banikezwe ukwesekwa abakudingayo bese nabo benza lokhu okulindeleke kubona. Uphinde wagcizelela ukuthi basebenza ngokuzibambisana kanjalo nokuzimisela okuhle kakhulu benozwane kwazise ke bobabili basuka kude kakhulu nebhola laseNingizimu Afrika. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isabu kuyehlela ziyaguqa bese iphethe namuhla sithi khumu kuze kube ngokuzayo.